Sikubingelele sikwamukele ezikabhoqo. Uyazi ukuthi thina senze njani? Siqopha umlando etsheni. Sila esigodini sikaMamenzela kusemphela ndaba ke la kufike kuphele zonke inkinga. Eyisikakwe ezinye igodlo lana kuphithiza inyosi konakele. Kodwa uyazi ukuthi mase ngiphethe usigadla senyama safile emazweni indaba zabantu ziyahlupha ngoba ziyakhulumisa maxoshwa imfene kwela kubo lapha embodla. Uneyindleko lomzimba mfowethu ukhandlekile. Kunzima. Kuhlale kuthiwa ngeke ihlale kunje. Siyoshintsha leso simo ekhaya. Sikubingelele ndoda enkulu. Yeke. Hawu, uyociko yo. Hawu. Bafika izolo uyabona. Hawu. Ushaya ingoma ethi abakhehla abantu abaphatha intelezi enamandla. Mfowethu amacika kithi lawa. Ngeke ukushintshe mfowethu. Kunjalo. Ngeke wathi abona masikhuluma ngomaskandi. Siwe sikhuluma ngesintu. Umaskandi isintu nami ngisebenza ngani? Ngesintu. Ngifuna izwe kahle lento. Angideleli mangithi. Ngeke ngiceke. Uyociko yo. Kunjalo kusazoba njalo udokotela uprofessor u2+2 isikadla senyama safele emazweni undaba zabantu ziyakhulumisa amakhuluma kwahlola iphoyisa ngumaxoshwa imfene kwelakithi embodla ngumzimba uneyindleko ngithi kunjalo kusazoba njalo ngithi gogo logobile ngithi sisalukazi sezimpondo hayibo ngithi impande zomuthi uma sikhuluma ngeimpande zomuthi ziyababaza shuqula awukho umuthi omnandi uma udla umuthi funa udla into ikulimaza izubuhlungu lento ekuzwisa ubuhlungu mayisaqala iyona into ezokuphilisa mina sengiyamangala emhlabeni ngoba ngisengifundela uningi ngabantu ukuthi abantu izinto bayayithanda futhi abantu izinto bayayifuna futhi abantu bafuna ukuphila kahle kodwa ukudlula ohambeni lokuphila kahle ikhona abakwesabayo. Hayi kubi kakhulu mfowethu ngiphethe indoda enkulu lana mfowethu ngiphethe into emnandi ngoba lo muntu uza mfowethu nezinto ezinhle uza nentuthuko empilweni yakho uza noshintsho usigadla senyama ziyababa impande ziyashuqula mkhulu la ngifuna siqale khona ngifuna siqale mangithi sisekhaya lo mnomzane kodwa bahlushwa into eyisipoki Abafana bakaMaskandi la qhubeka bayeka abafana bakaMaskandi bahamba ngehelo khuyale avasa abadume kakhulu ngifuna sikhulume ngomuzo omnomzane bahlushwa isipokwe ebaleni mhlawumbe umuntu wala ekhaya kodwa uza kabi manje uyakhona ukumthatha lo muntu usuke sadingekani futhi usangalungiseka angene edlozini noma usuke sedinga ukuthi mhlawumbe ethathwe eyofakwa le emfuleni akha amanzi uyabona ezikabhoqo madoda ninilalela amaqiniso kwezikabhoqo ngoba sizowakhuluma thina njengoba sizowakhuluma ukuze le channel ikhule bayigxeke ikhule phela ukugxekwa bakithi ungakusabi ukugxekwa ikhona okukhombisa ukuthi into yakhe iyabonakala omunye umuntu ulikhuni njengoba likhuni omunye umuntu uyasaba ukuthi abonakala ukuthi asiphakamise isandla athi kanti uyasiphakamisa awukho umehluko mawuthi kodwa lethweseke ihlobo ugxeka ubheke silana ke bakithi no izinto eziningi ezenza amakhaya afadalale izinto eziningi ezivimba ukuthi ikhaya liye phambili zimoshwa yithi thina abantu bokuqala mangithi singabantu bokuqala ngisho ukuthi thina njengoba sikhona sinezingane sizalayo sinesizukulwane sisakhaya njengamanje sigijima izinyanga siyothatha izinto uyangizwa siyithathela thina right lento masuyilande ezweni la ngaphandle wayibuyisa la ekhaya iyashintsha phela bese iba idlozi elibi ibe umdliwa ngoba lento yayithathe nguwe yayingathathwanga ingane esazozalwa after 4 years to come njalo uyayizwa ukuthi ngithi lento lengane manje sifica la ekhaya vele ekhaya kungcolile isizobona mayiqala ithatha itebha kusenze kahle kuthiwa kunedlozi lapha ekhaya libe kukhona lento okuthiwa umdliwa yinto eyumoya kodwa yinto ephilayo umdliwa yinto evuka ekhaya yenza abantu bangazwani yenza abantu ekhaya bezalwa sendelinye kodwa bengazwani yenza ukuthi ekhaya bathi belamana kuphinde futhi bengazwani ekhaya yenza ukuthi lento kudungazele nje ekhaya kungabi nokuthula futhi ke umdliwa isifo lesi esibe ukuthi masifikile ekhaya
nifana nabantu abafileyo ingakho ngithi isifo ngoba akubi lulu ukuphumelela izinto manike nahlala phansi ekhaya nehla behle komandeni behle koStenga behle eGoli behle eCape Town bezohlala phansi kuthiwa kumele sisukumelele ikhaya nali ikhaya liwa nakho abantwana bengasebenzi nakho sisebenza imali singayiboni usuku sofikile lokuthiwa yini umdliwa kawukhishwa nanoma ubani umdliwa ukhishwa ngendlela lejulile uyangizwa ukuthi ngithini ifuna bese kufika umuntu ongumelaphi uyena okwazi ukuxosha umdliwa la ekhaya nakhona lo melaphi kufanele kube umuntu onenjula yokuthi lento ayibuza ukuthi lento yafika kanjani la ekhaya yafika ngaluphi uhlobo lento ehlupha la ekhaya athola umnyombo wayo bese lento ibulawe empandeni zayo ibulawe empandeni amagatsha azoyiwela ngeke ngumnceke mina sigaya umuthi wangithi manje mawuyishaye kanjalo lento uzobe uyinqobile ukuze isizukulwane kube nentuthuko mina ngeke ngakhala ngakuyizolo ngathi yabona mina angiyifunde into ukuthi abantu bambe bahlupheka bese kuthiwa lento abantu bambe bathathe hayi manje asathathi siya delete kodwa indlela esidelete ngayo kufuna ukuthi ucinge enye indlela yokulungisa umndeni ukuze kubulaleke lento ukuthi uyahlupheka ugcina usuthatha izinto ezizobomosha ikusasa lento izokusebenzela yebo kodwa ke manje isimo ungasekho wena ngoba singabahambayo emhlabeni kunjalo ubani ozoyinaka lento yakho so iqala lapho ke lento ukuthi imizi uthola eminye imizi yafa ya cracker kwenzeka lokho yana lokho suye sekudingeka mina umthakatho waziwayo uma party flag laseSwazini phansi kwelaseMbabane ngifike mina bese ngikhuculule ngiliwashi igceke angithi nje lento egceke yenza ini yenza ukuthi kwalezi zinto enihambe nizithatha noma nizilanda kithi zifike zingasebenzi kahle uma zifikele ekhaya lingcolile ngiyakutshela mntaka baba ngoba manje leli khaya awulazi wena ukuthi 16 years ago yini eyayenziwa la ekhaya izona zonke izinto lezi bebulala manje ngeke ngitshela abanye abantu akhuluma nje ethi uthenga umuzi ngamandla ala ekhaya ngathi mina cha ungaqala ushift uyohlala khona ungaqala ushift ngicela ukuthi ngifike mina ukuze lo mnotho kusasa ungawu bese uthweni ngakunika into mina ya 3 months waphumelela wathenga umuzi siphuphile angikwazi ukukunika into ephuphayo mina ngeke ngikunike into ephuphayo kanjani ngoba lento usukubhadala imali yakho so angikwazi ukuthi ngikunika into funa ngikunika into forever wena ulokho njalo nje uzobonga la uyeza nje uDecember bayibongela uzobona yazazi nje inyanga mina mfowethu ngilwela nje ukuthi siza umuntu kuphela ngithi mina angimfuni umuntu ojahile akasizeke umuntu ojahile ngoba usuka safuna imagic kanti kwa 2+2 ayikho imagic kukhona equality ngifuna sibuke lento yokuthi uyamshaya nomthakathi ngoba amakhaya amaningi noma kunako lezi ukuthi zathathwa izinto bese kuba khona abantu abagijimayo ebusuku bona izinto nabo bexova izinto uyakhona nokushaya umthakathi la kwa 2+2 kunezinye izinto ukuthi masila kwimedia kufuna sisebenzise ukukhula sazi ukuthi sibukelwa abantu abakhulu nabaphathi bezwe kahle ukushaya akuyona into ekahle kodwa isigoga uma simendleleni yakho siyakhishwa uyangizwa angifuni ukuthi wena ubuza umuntu wena angimshayi umuntu mina yicala la uyaboshwa yebo eSouth Africa mushaya umuntu mina ngishaya isigoga zozwe ingane ngezizwe ke lenkulumo kodwa nje isigoga masime phambi kwakho sisuse kuze kusasa singaphinde siqhuzule kunjalo isusa nje into ephambi kwakho isuse ngoba uyabona lento yokuvika yebo uyabona lento yokuvika ikhona la ogcina isikhathala khona ukuthi ngiyovika kuze kube nini uyazi mfowethu kunamazwe athi asibenzanga lutho Nkosi kodwa besizondela imizamo yethu yebo uyabona nje njengoba ngiyinyanga ngila kwaMhlaba yalingana masikhuluma uMhlaba yalingana sikhuluma ngendawo enzima kakhulu enomuthi kuyajahwana la ngayo yonke indlela ngazo zonke izikhalo ngiyicabanga uyangizwa yebo kodwa mina ngima ekuthenini uzungisize enkundleni yabahlolodayo ungatholakali kuyo kube uyu umuntu oza kimi yebo uyangizwa ukuthi ngithini ungabasukeli abantu
abakwenza ukuhlakanipha kwabo namandla abo ne-energy yabo yabavumela ngaleso sikhathi Yebo. kusemhlabeni lo umhlaba lo awumbiwa ndawonye. Uyangizwa? So ke abantu empilweni yabo abalungise amakhaya ngoba zonke izinto ziqale ekhaya nokusukuma uye emadolobheni uyofuna umsebenzi ingoba ufuna ukukhuculula ini ikhaya lakho. Ikhaya yikhaya. Ukukhona nakho awukho nakho kodwa lungisa ikhaya lakho. Ungayibalekeli inkinga yasekhaya ngoba noma ungathutha uthi hayibo akukho ukuphumula kuleli khaya ake siyozama ukuyohlala kuphi kodwa okwazi ukuthi inkinga inkinga ayibalekelwa. Inkinga iyafana necala. Inkinga bhekana na udlule. Necala ungalibalekeli. Uma unecala woza kimi sibhekane necala ngqo siliqede. Ungalibalekeli. Welishani cha. Wemfowethu. Mina phela ngithi nginalento ukuthi uma kumele kube umuthi bhoqo ngifaka umuthi. Uma ngibona ukuthi lento idinga ibhokwe bhoqo Faka isibhokwe. Uma ngibona lento ukuthi idinga inetwork ngidonsa umkhathi. Yebo. Anama flag nje ngiwaphethe. Uyangizwa? Ngidonsa umkhathi. Mina ngibuka inkinga ngifaka lento eqondane naleyo nto. Ingakho sisebenza ngama level ukuthi umuntu ufuna kuyiphi ilevel bese simsiza khaxa kulesigaba sifuna. Mina into engifunayo ukuthi umuntu aphile kahle kube nokuthula ezweni. Umuntu aphile kahle angahlushwa omunye umuntu. Bungakanani umngozi bukhona futhi uma ngabe ngibiza wena njengenyanga noma ngibiza enye inyanga esingayazi engabe ngithandwe lowo muntu loyo. Bungakanani umngozi bokuthi isondele emsamo lapha kathitha khona idlozi. Inyanga nje ayisondeli. Asiyasiqalelana ke siprotect umsebenzi ngokwaka 2+2. Inyanga mina nje angene emsamo womuntu. Yebo. Angikwazi mina ukuyokuphahlela emsamo. Ngubani mina engatholakala sengiguqile emsamo wakho? Ngubani ngangizala ngubani? Uyangizwa? Mina njengo 2+ ngiyakwazi ukukucebisa noma ngikunika ihlaza noma ngikunikeze umuthi. Yebo. Uyangizwa? Yokuthi wena ngikuthumele lapha emsamo wakho. Uyangizwa? Yebo. Ufike emsamo usuhlambulukile. Ufike emsamo ukhulume kuzwakala. Uyazi abanye abantu bazivathe idlozi lami li strong. Omunye athi idlozi lami hayi mina lingenze lutho. Awu connect nedlozi. Mina nginokhiye mina ukuthi idlozi lakho wena mofuna ukwazi lento okuthiwa idlozi. Ukhulume nalo likutshele mina ngikhona. Kunabantu bebebikelwa bephupha umuntu uthi angisaboniswa mina. Senzeki. Usuvaliwe phela. Angithi ngale nkathi uphupha basuke bekulethela abakini imbono ngoba yona ndlela bangakwazi ukukuvezela ngayo bese wena ugcina leyo nto uphumelele azonto umuntu oseceleni bayokuvala abathakathi ukuze ungavaleki woza kimi. Angifuni umuntu othi ngangine business alisasebenzi. Why? Weak. Akufanele ibhizinisi ulenze ngokuafforda kodwa ibhizinisi lenze ngokuthi uyazi ukuthi lento ngifuna kube isinkwa sangemihla ukusho ukuthi nali ibhizinisi funa ugqwahe nalo wenze njani uli protect noma ulivikele ngoba liwukuphila kwakho. Ungathi ngoba ngisanda kuphuma impesheni nginemali ngenze ibhizinisi ngowejesu uzowa phansi ngoba unayo into eyisimilo noma esizinda sokumisela leli business. Ibhizinisi usaqala ufuna ukulakho ufuna ukulisusa bonana nami mina ngikucebisa ukuthi yenza kanjani ukuze ibhizinisi lidlodlobala. Asifuni lento ukuthi abantu bawe njengabantu abakudala. Uthola umuntu sowaye usoma business lo muntu lo uyahlupheka sohamba ngenyawo hamba ngamathaya enempandla. Usizi lolu. Usizi lolu. Uyabona kunzima ukuthi sasikwazi thina sikuhlonipha ungumnumzane. Yebo ubulibamba iqhaza kodwa manje mase sikubona ngempela suveza ikhanda etaxini sufake ngisho isigqoko usuyafihla manje usafuna sikubone wena. Angithi lento uke waduma wena wabamkhulu wawusukhohlwa ukuthi wasukhohlwa ukuthi kusasa silazi lesiphatheleni. Yazi lento kanjani? Lento ikanje ngale nkathi usenamandla wenza izinto thina venigijime thina sifuna ukudonsa kugcwala abantu ama customer. Yebo. Uyakwazi ukuthi lento ayihambi yodwa idonsa nezitha. Lungisa konke ithi udonsa uvikele uvike emoyeni uthi nje ukuqhamuka ngiyakushaya.
ngifaka futhi icupho. Yebo baba ngugibelisa entabeni ngufake umkhonto. Mfowethu ngudidinge umuthi usuze nje ukuthi bhu usuze kwangempela phela ungena umuthi ngempela uhlale ngoba lelizwe liyashisa uyabona manje ufuna ukuthi umuthi masusiba into uthi uyenza ububuka ukuthi ngingawi abantu bafuna imidonso bafuna ukudonsa Kodwa bavikele. bafuna ukudonsa abanandaba bafuna nje kuhambe kuye phambili uzowa isivikele wena kuqala Kunzima ukusuka phansi uye phezulu. wemfowethu ngithi mina osomabhizinisi abantu esebawile empilweni abasondele kimi ngibacathulise ngibavuse angithandi mina ukubona umuntu osewile ngaba ngumculi ngaba abantu abanama talent ngokwehlukahlukana kwawo ngabe ngumdlali webhola ngabe yini oyenzayo obona ngathi uwile kuyo no man 072 737 8514 sisebenza njalo ngolesine olesihlanu umgqibelo noma ungasabhukhanga ngoba abantu bavele banifakisa imali ikemazi wena vele uqonde nje kwamhlaba yalingana ejozini uyayibona uvela nje uze ejozini ufone bese sikunika idirection uze ekhaya sibone kahle ukuthi singasivusa kanjani italente lakho ngoba italente lakho iyona into okufuna udle ngayo and ayikho into enamandla njengokuzisebenza and ayikho into enamandla njengetalente lakho and italente lakho limoshwa ngabantu wena ujabulela udumo nje ngale kodumo yini ekhona ukuwa ngale kodumo kuwa mawusuwile uzohlekwa yithi thina besikuthanda kunjalo so ithi uphakama ke uzukhohlwa ukuthi ulala usuwedwa futhi ngeke ngijabule mina uma ukuphakama wena kuhaganwa nawe konke la ngihamba khona mina kanti abangibonini ijerasi umoya ukuze silwane nejerasi abantu abasukume ba protect yonke into abanayo mina ngigalanta la kwa 2+ ukuthi umuthi ofuna uzowuthola day and night 2+2 osisi bethu omama bethu odade bethu bafuna imshado uphethe nomshado la esandleni umphethe nothando ukuphethe nokuphathwa kahle Bhoqo angazi singamemeza udadewethu lapha ekhulumele ebhoqo ngani ngeke ngenza umcimbi mina omkhulu Thanksgiving ngenza umcimbi omkhulu ngaveza ukuthi mina ekhaya sazalwa su7 namanje sibangaki su7 uyangizwa ngathi mina ubaba nomama bayaphila ngabaphakamisa futhi angidwa ngezi ngathi mina amantombazane ekhaya i4 wonke lotsholwa semzini yawo ashadile ikhubalo ngakhuluma phambi kwemedia ngaze ngabakhomba ngathi nangu nowami umfazi uhleli ikhubalo ngaganwa nini ngimnci wabethela uyashaya umuthi angithi usukubalekela istress sivelaphi istress sivela ekuthenini wena usuhubha umuntu sesukile kuwe yebo sekunzima kakhulu angithi lento yazi ukuthi silahlaphi silahla lathi nabantu bakithi ngalenkathi sihamba kahle othandweni uvela uthi wena hayi mina ngidalelene nomuntu wami ayikho lento yomuthi bese uthemba umthandazo yeyi zokunethi ngithi yeyi webhoqo uyoqhamuka la kithi othi wehle emotweni uvele ubone ngathi umuzuthi uyazingazingeza isistress uyangizwa kanti lento ivikela kuqala kumnandi ukuvikela kunokwelapha kunjalo manje mase sisuka sesilanda lo muntu sesimlanda lo muntu sokwenye umuntu usekenye indoda usokwenye umuntu wesifazane solokhiwe lapha akusenzeki in time akusenzeki ngendlela hayi inyanga sinawo umuthi okubuyisa hayi inyanga this and that unamanga wena wabona khamba kahle wazwabala sina 16 years 18 akhamba ayikho into ehamba kahle yingoba kusuke kusayileso sikhathi empilweni hlala uaware woza ka 2+ sakhumuzi umshado mawufuna woza ka 2+. Uma usubonile nje ukuthi lo muntu lo ozethu uhamba kahle kubuhlanga lo muntu lo ngahlala naye inguna phakathi umoya wami uyavuma ngizokulokhela yena mina kamnandi hayi mina ngimfuna umuntu ongaganwanga man uthi uhamba 2+2 kodwa awuganile angimfuni umuntu phela mina abantu banemisi baganiwe yimi abantu bacebile yimi abantu banezinto zonke yimi abantu baphila kamnandi yimi mina umuthi ngiyawukhipha kodwa nginawo umuthi wengane nje under age angifuni under age la
Asidlali. Hayi akudlalwa nengane mina. Phela mina ngisasebenzeli khona ukuthi kushaya ulayini la ekhaya ngadlula ko line mina. Mina evikini ngisebenza kathathu. Ngiyabona kodwa kugcina ingqofu ngoba lama 40. Phela ngeke ukushintshe lokho abantu balandela ukuphila. Yebo. Uyangizwa ukuthi ngithini? Abantu bayatshelana wekabhoqo. Phela lento is not about umdonso nguwe ngoba sishutha kanje. Subadonsile kabantu bakuthola ukuphila kwakhona lapho. Bazohlehla bangathola ukuphila. Khuluma kuyasala. Ngithi ukukhuluma kwahlula iphoyisa yimi lo igogo logobisa likwaSempondo. 0727378514. Uyabona mfowethu? Ikhubalo aliphile kumuntu uba nothando nama customer akho, iba nothando nabantu basizayo. So abantu ngithi mina bangeza bezile kodwa into ebalekile kufanele bayithole quality. Mina ufuna ngibatshele ukuthi no more magic la ekhaya. Ngamanungezi. Akunamagundane manje. Hayi wemfowethu lawo magundane angahlala phi? Ayikho leyo nto leyo mfowethu lento yamagundane kwa 2+2. Angisho ukuthi ayikho lapha ya ngoba phela uyazi la ilapheni kanjani. Angeke uze wazi isigodlo somunye umuntu. Yebo. Uyangizwa? Uthola ukuthi ngithi mina akekho umuntu olapha icancer ngokomuthi wesintu kanti yimi engingenawo lo muthi. Yebo. Uyangizwa ngithini? So njengabantu sengidukisa abantu mina. Ngithi into engekho le kanti into ekhona. Uzofa umuntu kade bengayi enyangeni athole le nto. Sikhona isigubhu esikhulumayo. Isigubhu esikhulumayo baba. Siyakhona ukusenza. Kodwa webhudi. Hayi bomkhulu. Webhudi. Hayi bomkhulu. Phela isigubhu esikhulumayo mfowethu. Angeke usenze usasaba ukubulala. Kanti sifunani ithambo leso thamlilo? Sifuna umuntu phakathi. Cha. Kodwa isigubhu esikhulumayo sinama terms and condition. Okwami lokho nesiguli. 2 akuyona le madlana yokuthi ungalala namuhla ube nento ekhulumayo endlini wena. Ish. Akuyona into ongayithola na kunoma ubani leyo. Kodwa sona sikhona. Sikhona makukhona amakhophi okwazi ukuthi into ekhona le. No original ukhona. Sijulile bhuti. Ngeke uyabona musazama impilo ngeke uzube naso. Sifuna umuntu osehlanganiseka. Sifuna umuntu osohlanganiseka kakhulu othi sengifuna ukuhlala manje. Ngifuna ukuconfirma ngiye ekamelweni lami ngiyoconfirma ukuthi ngaphuma yini ngiye edrobheni. Sifuna umuntu othi ngaphuma yini ngiye casino kuyokwenzakalani mangifika. Hey bhuti. Yiyo leyo ndlu njalo engangena umuntu. Zu 22 igodlo la ekhaya. Ilokho engakusho. 22 wezigodlo. Into mangayazi angiyazi ngiyakutshela ukuthi lokho angikwazi engikhona ukukwenza. Ngoba ngizwe ngidlale ngawo. Ngifuna sibuke isifo sokuwa. Ay. Wakhuluma nesifo esinzima. Last month bengenile baleyo nto iyahlupha man bhuti. La ekhaya sisilapha isifo sokuwa uma ungakapheli unyaka into umuntu emiqalile man mfowethu. Uyazi ukuthi yini abantu bahlala nomuntu ekhula mfowethu bethi besalokho esizama kahle ukulapha isifo akukhona akuzanywe empilweni yomuntu. Uyayenza. Eish bhuti. Bhoqo mfowethu. Webhoqo mfowethu. Hey, uyagula umuntu uthi sizame kanje. Webhoqo. Akusebenza umlenze, ayisasebenzi ngalo. Webhoqo. Akuzanya ukwelapha umuntu. Akufundelwa empilweni yomuntu ukulapha. Mina uhlanya ngirushala ugqabula amafini ndoliphike la. Nginenkomo mina engiphiwe ngokulapha uhlanya. Ubufakazi abantu. Uyakhona futhi ukuthinta umuntu osuke Hawu, umuntu mayephanjanela umqondo. Nyenyani phumani isipitini imise enyangeni alapheke. Abantu izinto bayisukumela late njengoba sikhuluma ngothando. Umuntu ubona ngoba eseshayikile ukuthi hayibo wangivuke ngiphe. Othi uyavuka futhi uthi namandla usenawo ngoba siyabiza webhoqo. Siyabiza webhoqo.
ngoba niphethe into yangihle bhoqo siyabiza phela la ngithi mina ngithi ngeke kunceke ngicebo yo uyayizwa indaba yep wena usukuma inkinga usukuma sekulate angeke mfowethu ungasukumi sekulate isikhuthazo kubantu bonke ngiyabathanda abelaphi ngithanda isizwe ngithanda umhlaba ngithanda abaphathi kodwa sukuma early man ukuze uzolapheka yilumbo sukuma early ufuna ibusiness sukuma early ufuna impilo yakhambe kahle uthandeke ufuna ipromotion sukuma early ingakaphumi ipost uthi ngizolungisela ukuthi enkampanini yami uma kuphuma ipost ngibe yitarget sekuclean ngiyamthanda yabo umuntu onjalo ke mfowethu ngifinje mina ngimuthi ngifuna sibuke lento yobhoko sikhona nenduku eziphethe ezivusa imizi emadodeni angigxili kakhulu yebo angigxili kakhulu lokho ngiyangithi into ezingane leyo wena mfowethu ngoba ukulokhu ubhokolosha nje ubhokolosha uyafana uhamba yamithisa wakho ububha angigxili kakhulu lapho kodwa umuntu mayesefikile ngiyamnika ngaphandle mawukuthi abanomzane abathile ngiyamnika mina umnumzane ngiyamzwisa kahle ngithi hamba olinga la ubona kuzoba njani ngiyakutshela namhlanje uphuma umama enqunu ebusuku aphuma gijima baleke ala kubizwa ama-ice phela ukucabanga ukuthi abantu bazibacabanga ukuthi hayi ngisuke ngibanika le unomuntu ushawa isipoko yabo yeah kanti akusona isipoko nje umuthi ngihlanganisa lezi zinto nje ngufake kube kuningi ngufake lokhu nalokhu ngufake yabona bese inkunzi yavuka iqina imithi wekhuthele ekseni hayi webhuti yazi ukuthi uyacula ucula ngisho se-BNB uyakhohle ukuthi se-BNB uyacula ekseni phela ngithi injabulo athi angimboni omunye ufana wabhoqo mfowethu wabhoqo angithi bhuti leyo nto leyo yamthestela nje indoda hayi into yomdayisela nomuntu leyo hayi kumthestela thatha nje mfowethu yozo hayi thatha yozo nje kube nenjabulo ekhaya kodwa sifuna abantu kuphela abaganile abantu abashadile abantu abaserious uyabona mfowethu sifuna abantu abaserious ukuze umuntu aqine abendoda angisadlali nengane mina bhuti ngifuna ukuvika izitha ngixakwe izitha ngihujwa izitha anginacala uyangivikela nabantu ababi abangilandelayo webhuti ngunika ngqo phela mina bhuti ngiyacabana ngiyabona lapha wemfowethu cela uveze lapha cameraman wami emva kwakho lapha mina ngiyacabana mina mfowethu emva kwami lapha uveze nje la kunama razor khona la ifike ekhale khona kukhona ngisho ivale ngugumbane lapha isitshopho lapha mina ngiyacabana uyabona mbuke lapha ekhaya negodlo futhi uyabona iyona ndawo ke le kusemphela ndaba lapha mina ngiyacabana mina ngicaba abelungu yebo ngicaba ama-China ukuthi nje iChina liyatetema hey wema China maniza la ekhaya ngeke ngishayele umthetho kwami mina wena usuke ufuna ukwelashwa yabona akwazi ukufika ungitshela ngenzeni akwazi ukuthi ungitshela ukuthi angenzeni mina ngenze ngendlela yami manje le ndaba hayi notolika wakhona vela hleke mina ngisebenzi kanjalo aseba ngani la salaphana uxakile ngikusiza ngaleso sikhathi nami ngiyalingana nawe kodwa ufuna ukuthi senze leyo nto yenze ngaleso sikhathi usizakala phambili ngitedele ngenze ngendlela yami ngidlalisa umuthi ngoba impande zomuthi ziyababa ziyashoqura 0727378514 niqaphele bakithi kunabantu esebashintshele ya number yami njalo lapha ku737 mina ngisebenza ngolwesine olwesihlanu umgqibelo vele uye ejozini olwesine olwesihlanu umgqibelo vele uye ejozini bese ufonela le number yami uma usufika ejozini sikudirect kuze uzofika ekhaya direction kuphela ngoba abantu badlala ngabantu bafakisa abantu imali thina imali la ayifakwa manje ke mkhulu sengifuna sivale kodwa nginenkinga nabantu abaningi kunevideo engingayifaka la ezinkundleni zokuxhumana yenye inyanga eyidume kakhulu ngapha enquthu bathi usosobala ngiyathola abantu abaningi bayakhala bathi bona bafuna ukusizakala babethathe izinto lapha manje isilahlekile le ndoda kuyakwazeka ukuthi ulungise isigubhu esasithathe kwenye indoda esasisebenza usivuse sikhuphuke futhi siye phezulu
uma kuyisigubhu sangempela angeke ngikwazi uku-eda amandla esigujini senye indoda. Yebo. Ufuna uqale phansi. Mina okwami ngithatha lokho aza nakho. Yebo. Uyabo ngibulale khona ngimnika into entsha clean. Hayi lesiyana. No angeni mina emsamo wenye indoda. Ngoba wazi. Hayi angifuni nokwazi. Yebo. Mina ngifike ngibuke nje ukuthi no asikhiphe lento simgeze umuntu simclean umuntu sikhiphe lento lesibulale lo muntu osegazini. Yebo. Bese ngifaka ukuthi kodwa hayi ngokuthi okomnotho. Yebo. Uzowa ngoba seqale yimi no. Umnotho uzokhikha lapho uye phambili. Kodwa ufuna ukuthi lento siyiclean ngimnika into ezosukela from lapha khona aye phambili. Ayiyeke leyanto. Yebo. Angikwazi mina ungenelela emsamo wendoda ngiyahlonipha kakhulu. Umelaphi nje ulapha ngendlela yakhe ngiyamthanda kuhle sibonana sagana kunjalo nje. Mina ngenza ngokwaka 2+ uyayibona. Injalo bhoqo mfowethu. Ngifuna sibuke lento ukuthi uyalwana nensumpa. Uyakhona ukulwa nensumpa nje ake sithi kunensumpa lezi sexa ukwenza. No angikwazi ukwenza lokho. Angikwazi ukwenza lokho. Abakangivezela abakithi ukuthi ngakwenza kanjani lokho. Yebo. Yebo ngithi khumbula ukuthi mina ubunyanga into engizalwe nayo embodla ngakhula nayo embodla ngafunda nayo embodla ngaduma embodla uyabo ngidumelethi ke sekade ngaqala ukulapha. Yebo. Into olwa nayo isichitho sempethu into olwa nayo isichitho sento. Angithi ke mfowethu angithi nje mfowethu mina nje indaba ethi isichitho mina ngubiza ngelumbu lempethu. Yebo. Yanginazi impethu bangabuka nje kuma channel lapha Dr 2+2 channel ubuka ama video monke izinto ngiyayiveza enginazo. Yebo. Yeah ngiyakwazi mina ukushaya umuntu ngempethu abola hlele endlini. Yabo kodwa kuba zivumelane zethu nje ezithizana nanokuthi enye into ukushaya futhi umuntu ngeyintwala futhi akwentwala ongangidlala ngakho esikoleni fika kwenduni sexo uyayibo yonke leyo ichitho nje zakhishwa kubantu amalumbu umuntu uyacushwa bese kulungiswa lokho ke. Wakwangitshela enye into wathi umuntu mayefika nesichitho ufika usikhiphe kuye usibeke lapha bese uyasibeka uthi ingadi ozofika sifune bese uyasidedela futhi makufika umuntu esifuna. Hayibo angithi impilo iyichain mfowethu. Yebo. Kungani ngizokhuluma why ngikhuluma abamanga kubantu uyazi ukuthi ezinye izinto yini mfowethu lento umuyilapha mina nje lezi zinto zami zangifundisa ukuthi uma ulapha into vele uyithwebula uyisuse straight kuye. Yebo. Uyibeke lapha khona uzoyifuna lento. Ingakho ngineyindumbe ezu22. Awusahlupheki ukuthi hayi ngiyothatha le ngiyabuya ukuthi lo uthi ufuna ilumbo ukuthi ashaya umuntu wakhe ngelumbo mina ngilandele ilumbo ashaya ngelumbo lenje lokuthi kuhlangane kungabe kusahlukana. Hayi inzima kabi ke le nto ngicina nje kuyenza ngibona ubungozi ba ukuthi akuyonto ongayikhiphela ingane 2017. Awungitshele emkhulu uma ubashaye ngelumbo lenje bahlangana mangana namathuba ukuthi afe hayi amathuba kufa suka khona lapha ekuhlanganeni kwabo sometime bangafa ngaleso sikhathi. Yabona nje uma umuntu owenze lento selahla uphini okuqaqa lento kukufa lokho ngoba phela ngeke ukhathe le yayibo ngeke uyikhathe le nto and isihluku manje le nto isihluku ngempela isihluku kakhulu. Ngifuna siphethe manje ungathini kubantu baseNingizimu Afrika bebonke ukhuluma nabo njengo 2+2 uma beze enyangeni noma uma besacabanga inyanga ezobasiza kunoma ikuphi ukugula abafuna ukusizakala kikho. Angithi nje kubo bonke uma ukholela emkhulekweni hlale emkhulekweni. Uma ukholela emkhulekweni hlale emkhulekweni ungasigxeki thina esidla umuthi. Yebo. Uma udla umuthi hlale emthini ungabagxeki abantu abasemkhulekweni. Uma ukholela emanzini sebenzisa amanzi ungasigxeki thina sithinte umuthi nomkhuleko. Uyangizwa ukuthi ngithini? Yebo. Uma ukholelwa ezipokweni hlale ezipokweni ungagxeki. Hambe nesipoko sakho tshela yonke into oyifuna. Uyayibo kodwa engakusho mina vele izwe manje selidinga iboost. I-reboost ayisebenze yonke indawo. I-reboost manje ayisebenze kunoma yini manje oyenzayo. Yebo siyavuma une talent. Libackup italent lakho. Kuze lento isebenze ngempela iqhumile phezulu. Angiphiki ukuthi umculo but ibackup. Ohamba wena ulwa nabantu. Ohamba ulwa nabantu zonda abantu.
uyogqoka ama double dash. Uyangizwa? Yonke into oyenzayo ivikele. Nayi number 072 737 8514. Olwesine, olwesihlanu, umgqibelo. Ngesilungu bathi Thursday, Friday and Saturday. Uyezwa isilungu? Ngiyashaya nje noma ngahlula isikole nganaka impande. Yake phucukile. Bese ngibuye ngithi umuthi weintombi. Ikabili la ekhaya. Umuthi weintombi. Yebo. Ikabili. Basopho jongo lapho. Lalelisisa kahle. Ikabili mithi bangihlupha kakhulu. Bangihlupha ngizwile bathi ekhemisi ufuna ngifaka udumba kaSibumbu. Uzobuyela udumba kaSibumbu ekhemisi manje. Kodwa kwamanje umuthi weintombi ukabili bafowethu. Uma ufona kukhona lo kukhona lo uyayizwa. Lo omkhulu ilo wabantu laba abantu uma ufuna ukuphumelela ngabantu nje abesifazana aba rich ngiyakunika lo muthi. Wenze njani uhamba ulala nabo? Awulali nabo ngunika mina umuthi ukuthi sebenzisa lo muthi bakuqome nje noma ngaba Ben 10 uyayibona ushuthi ngamanye umuthi wabo Ben 10 uyayibona bakuthande nje kanjalo uphumelele ngoba umsebenzi awukho bhoqo awukho umsebenzi and ngesiloko esithi izwe lakithi alinawo amathuba omsebenzi zikhona impande zomuthi zibaba shoqula. Hayibo phela ukuphumelela is not about ukuthi wena ufundile uyangizwa no ufundile awufundanga impumelelo ikhona kuwe wena sukumela impilo yakho uphile impilo ephakade. Siyabonga baba kaBholojo ubaba Mathafathafa. Sorry mama umfana na 7 asivale kula edanishini komhlaba yalingana gijima mama ufike ejozini uthi hayi ngedanishini mina kwa 2+2 kwazi ngisho ingane encane sakhasayo ukuthi kuphi lapho yokutshela i direction sathobeka.